Ah, lashona ilanga madoda. Lashona ilanga enyangeni. Awu senyangeni madoda, ningalwi. Yayani imthandi babuye. Ningalwi. Eh bathi buyani. Imathonga hlupheka likhona. Eh kunjalo bafowethu kusenyangeni. Eh kwaduke zakhala ihawuzi zakhanya emini kofihlo nonyoko bathi wemama ungichathwa ngihlokoloza. Eh khona la. La kuphuma khona isangoma sasifonelwa. Sithi siphume nje isangoma siphumele emnyango sibe sesifonelwa igula. Ethiwa siyafuna amakhosi buya la ukhona nawe mthandazi. Uthi uphuma kube kuthiwa wemthandazo uphi woza uzothandazela amanzi nabo abantu befike no-5 litre begcwele umuzi uma uphuma le khaya naye kavula kuvaliwe eh ikhandleni elibovu elivutha la kumnyama khona livutha la kumnyama khona leli noma kuthiwa kunomoya kangakanani liqhubeka livutha um bathi isibani sami uyovutha njalo emoyeni kunjalo-ke bafowethu niphile la nikhona siyakuthanda.